De Nzulu yemfihlakalo phangema impela wena ufanelwe yilo lonke udumo sisho njalo siphuma siludaviola ephuma kungena thina mina Mkhathini namudidi bankosi soba nawe kusuka manje kuze kube ihora lesi-6 sibonga kakhulu udaviola umsebenzi omuhle awenzile sabona mlaleli umsakazo weVuma 103 the adult radio for the young at heart mina noMkhathini isona leso sikhathi sihlala sine-appointment nawe nomdali ebeke umdali sihambisana no-Anele Kamhlongo khona la kwi-technical team yethu wenza sure ukuthi siyakubona-ke nawe lapho mlaleli kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub sawubona la khona siyakwamukela kulo msakazo iVuma 103 kulolu hlelo i-Sound Doctrine Hub sithi happy Women's Day or Women's Month yiko konke kuhlangene Mkhathini inyanga yomama la inyanga yembokodo esithanda ukuthi namuhla ke sithi ukuyihlonipha imbokodo so ihlonipha ke ngendlela ehlukile kancane nje lapha eqaleni Mkhathini bheka sinembokodo encane ngazi ke imbokodo encane kuthiwa imbokojana sinembokodo encane ethanda uNkulunkulu kakhulu kepha enza umsebenzi omkhulu nje Mkhathini ongajwayelekanga ikakhulukazi ebantwini abancane njengaye ngingageqa amagula sizozo ukuthi lesihambele sethu namuhla esincane somuntu wesifazane esithanda uNkulunkulu sisiphatheleni namuhla Mkhathini sawubona mfethu kukhonzeke kanjani namuhla enkonzweni Inhle inkosi ithembekile njalo umusa wayo omkhulu nathi besibonga zomama beshayiza khona beswenkile kunezidlo nezwe lanamhlanje libizo umama ukufeza ipurpose yabo embusweni kaNkulunkulu kwakuhle siyabazisa kakhulu sithi Happy Women's Day also celebrated Happy Women's Month siyambonga uNkulunkulu ngabantu besifazane ngerole yabo ngale yaminyaka kusaliwa nobandlululo iqhaza balibamba kodwa futhi namanje iqhaza balibambile ezweni kodwa kakhulukazi embusweni kaNkulunkulu umsebenzi uNkulunkulu awunikeze omama nerole yabo inkulu kakhulu ebandleni sicela ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngapha siyabazisa kakhulu omama Mkhathini futhi sizokwenza konke okusemandleni namuhla ukuthi sibheke ezwini likaNkulunkulu ukuthi omama ezwini likaNkulunkulu uNkulunkulu uthini ngabo sibonani sifundeni ngabo kuningi kakhulu singekwazi ukwenza noma ngabe sithatha inyanga yonke le sifuna ukubheka indima edlale omama eBhayibhelini ngeke siyiqede inyanga it's baningi list goes on and on both in the Old Testament nawe Testament elisha nanamuhla siyababona futhi omama badlala indima enkulu kakhulu endlini kaNkulunkulu noma emzimbeni kaKristu ngendlela ezahlukahlukene ngale nje kwalokho okujwayelekile kepha inkulu indima abayidlalayo kepha ke Mkhathini njengoba ngishilo namuhla ngiyafisa ukuthi sibungaze omama kusuku lwabo noma izolo bekusuku lwabo noma kuthanga bekusuku lwabo ngazi ukuthi inyanga yonke inyanga yabo omama thina ke sinale mbokodo encane ezivakashele namuhla umntwana kaNkulunkulu aphinde enze nomsebenzi ongajwayelekile ebantwini abancane njengendlela nje yokuthi sihloniphe imbokodo futhi sihloniphe ngalabo abancane Mkhathini okungajwayelekile ukuthi bavele ngezinto ezinhle ezihambisana noNkulunkulu kepha ngaphambi kokuba sikwenze konke lokho asicele umdali ukuthi abe nathi sisazolungisela lolu hlelo Mkhathini sithandaze ufanelwe inkazimulo uNkulunkulu wethu nokudunyiswa fanele ukubatshazwa kakhulu ngoba akekho onjengawe kuzona zonke idalwa ozenzile emhlabeni nasemazulwini asikho singalinganiswa nawe njengoNkulunkulu sibabaza nje ukuhlakanipha kwakho ekudaleni ubulili obubili phakathi kwabantu abesilisa nabesifazane bese ukwenza kucomplementane
owesilisa amdinga owesifazane nowesifazane amdinga owesilisa. Ngaleyo ndlela wenze izwe ligcwale, abantu basabalale yonke indawo, kwakheke imndeni, kwakheke imphakathi, kwakheke izizwe imbala. Siyakubonga lokho kuhlakanipha kwakho, noma usathane ngathanda ukukuphendukezela kulezi insuku zanamhlanje, kodwa izwi lakho limile liyiqiniso, nezakhe indlela zimile ziyukuhlakanipha, zingcono, zinhle, zinemphumela emihle kubona bonke abayilandelayo. Siyakubonga ngabantu besifazane Nkosi osinikeze bona, noma kaningi becindezelwa bengaphathwa ngendlela abayifanele, kodwa ebandleni lakho bayaziswa njengeyindlalifa kanye namadoda wonke zombuso wezulu. Bayahlonishwa kanjalo njengabantu banikeze iziphiwo ezidingakalayo ebandleni ukuze umbuso wakho wakheke. Akunakuqhubekeka bengekho, sikunikeza udumo ngabo. Siyakubonga ngabe emakhaya, emphakathini, ebandleni njengoba sisho. Siyabakhulekela namhlanje Nkosi ukuthi bazizwe behloniphekile, ngalokho bagqugquzeleke ukuqhubekela phambili emsebenzini omuhle abawenzayo. Nalabo abasebenzimeni ubanikeza amandla bawadingayo ukubekezela. Siyazi iningi izinto abahlukumezeka ngazo, behlushwa amadoda kwezinye izikhathi, behlushwa abantwana babo, nezimo eziningi zempilo, kodwa wena unabo, uyisiphephelo sabo. Yamukela kudumo, sikhuluma kahle ngabo namhlanje, siveza nezwi lakho ukuthi lithini ngabo, sibabungaza nemizamo yonke abayenzayo emphakathini nasempilweni. Sikunikeza udumo egameni likaJesu, amen. Amen. Egameni lakhe siyabonga kakhulu emkhathini. Njengoba ngishilo mlaleli ukuthi la kwi-Sound Doctrine Hub ihleli nomkhathini sinesihambeli imbokodo encane. Sawubona ngane yami. Yebo, sanibona, ngiyabingelela abalaleli emakhaya. Ngibonge ukuba nami namhlanje. Siyabonga ngane yami. I'm sure lapha abalaleli bafuna ukwazi ukuthi ubanike le mbokotshwana. Imbokodo esinayo namhlanje ubuyisiwe Zuke ohlala emanzini Ntodi. Ubudlelwane bakho noKristu ngane yami buthini? Mina-ke ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, okwenzeka umusa uNkulunkulu. Ngikhonza kwi-Grace Baptist Church ekhona lapha emanzini Ntodi, Sister Church of the Sound Doctrine. Sister Church of the Sound Doctrine, that's very, very, very nice into yasekhaya lemkhathini. Ngiyamshakamukela uthini komama nontanga yakho nje abalapha eminyango namuhla ngale nyanga yabantu besifazane. Yeah. I would like to say siyaba appreciate kakhulu mama bethu indlela abasifundisa ngazo, abasikhuluma ngazo ukuthi nathi sikhule sibe yilabo mama abaqotha nabafundisa ukubona nangendlela abasikhulisa ngayo ekwazini uNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu esilida besigayida ngayo. Ngani I said you should come here uzokhuluma nathi wenza into engajwayelekile, kakhulukazi engajwayelekile inganeni ezincane ezilingana nawe, ikakhulukazi zabantu besifazane. Wenzani ubuyi? Ubuyi umlimi. Yebo, ubuyi umlimi wama-mushroom. Amakhowe. Ngisebenzisana nobaba uBakuthulani Zuke, ubaba Monzalayo. So siyenza farming yama-vegetables kwa-farming God's way, but we also focusing kakhulu okuyini business yethu le yamakhowe. Asikhuluma nize nithi farming God's way, yini kuhluke njani ukufama nokufama ngendlela kaNkulunkulu? Ngingasho ukuthi kona womabili ama-farming njengabazalwane we like to consider, we like to put God first in everything esiyenzayo. So konke sikwenza based on a scripture, based on ukuthi uNkulunkulu yena before indalo yakhe umhlaba wayudale kanjani, nanokuthi wayelindele ukuthi
umuntu nje wayemdalile wambeka e-Garden of Eden wayethi akawusebenze kanjani awunakekele kanjani umhlaba. So sihamba ngokwezwi konke esikwenzayo nanokulima imbala silima according to the scripture sigayidwa isona ukuthi ngokukaNkulunkulu kufuze kabe senza kanjani. Ngane yami umuntu uyamangala ukuthi ingane encane ezwakala ivoice incane khuluma ngoNkulunkulu nokufama ngendlela kaNkulunkulu. Ineminyaka emingaki ingane yami? 26. 26. Now, of all things ongafama ngazo wakhetha amakhowe. Thina sazi amakhowe awupoison, kuneyinhlobonhlobo eziningi zamakhowe. Uluphi uhlobo lamakhowe ofama ngalo noma inhlobo ezahlukene? Tell us a little bit about that. Amakhowe esigxile kuwona okwamanje ama-oyster mushrooms. Okay. Bakubiza ngama-oyster mushrooms. Nanokuthi sikhethe lona njengebhizinisi esilibone linenzuzo kakhulu and abantu abaningi abangalinakile. So ezimakethe kune-demand kakhulu, ayadingeka amakhowe kodwa abancane abalimi bawo kakhulukazi abamnyama. So sase sithi ake sithathe leli business leli elizoba ne-demand kakhulu, elinesidingo kakhulu futhi eliyenzayo nenzuzo. Now lihlupha kangakanani noma kulula kangakanani ukufama amakhowe nokuthelelana kwezifo and all of that? Umuntu mangathi uyayiqala lento le iziphi izinto angabhekana nazo? Ukufama ayikho into engekho nzima nento engenawo ama-challenges akhona emhlabeni nje empilweni kukona konke. So nakhona la kwama-mushroom farming ebhizinisini lamakhowe nakhona kuney'nkinga zakhona, kodwa thina njengabantu asebephambili kancane ngolwazana lolo esesilitholile nathi sisizwa i-college yase-Sidara aboMamngwira, i-professional advisor yethu noLangelihle Ndwandwe osembombulu kwa-Department of Agriculture. Lolu lwazi lonke asebesicobelele ngalo lusizile kakhulu ukuthi sithi noma sifika kulawo ma-challenges lawo siwa-overcome, nanokuthi-ke njengoba besishilo yonke into esiyenzayo siyenza according to the scripture ukuthi uNkulunkulu uthini. So nakhona i-guidance yaNkulunkulu siyayibona isidlulisa kuzona zonke lezo zimo esike sihlangabezane nazo ezicishe ziqeda amandla. Now ngiyezwa ukuthi iSidara no Department of Agriculture, I don't know, one of the two, but sebanithemba ngalendlela ukuthi baletha ama-intern wabo azoyenza ba-intern kuyingane encane kangaka kuyiyona ifundisa abantu ama-student amakhulu kangaka sema-college. Yebo, yebo, ngisho ukuthi sesinobudlelwano obuhle kakhulu nabo. Siyasebenzisana sinobudlelwane nje impela, siyasebenzisana nabo kakhulu ngale ndlela ukuthi bayawaletha ama-interns abo embombulu Department of Agriculture. Masizoqala i-process from the beginning to the end bayaye balethe leyo ngxanyanyana ukuthi sizoyi-trainer kangangokuba nangoLwesithathu lolu siya kulona i-college yase-Sidara iyeza izo-check ukuthi how far are we nama-challenges esinawo bese beyabona ukuthi bangasiza kiphi nakephi ukuthi siqhubeke futhi going forward. Nangane ama-suppose ukuthi manenza le farming nitshela abantu laba beze kwi-farming ni-share i-gospel nabo niwatshela ngensindiso nalendlela yokusindisa. Nangokumlaleli ulalele uyafisa ukuxhumana nani, mhlawumbe uyafisa naye ukuthi nami ngingafisa ukuyenza lento. Nibalekelela kanjani abantu abafana nabalaleli abancane abafana nani nabadala-ke abafuna ukwazi ngalolu hlelo nokuthi niyanikeza ama-training niwenza kanjani? Do you do anything like that? Yebo, siyaye sikhuthaze ukuthi makukhona abanentshisekelo noma abane-interest ku-mushroom farming bese beqoqane mhlambe babe i-group of abantu abawu-10 kuya phezulu ebese beyasithinta basicela ukuthi size ukuzoba-trainer ukuzobaqeqesha mayelana nayo i-farming le yamakhowe bese sihambele iy'ndawo lezi abasuke bekuzona siyobaqeqeshela kuzona. It's very good. Have you set a date for another training noma kuya nge-demand?
okwamanje kuya ngedemand, but as soon as befika kukhona igroup esithi si-ready. Okwamanje akhona esebhalitho nesepotchefstroom basazama ukuhlangana baqoqane, so as soon as behlangana beba u-10 kuya phezulu bazobe sebeyasazisa bese siyahamba siyobatsha. All right, with all of this, the intention ukuthi abantu bathola imali bakwazi ukuthola ukudla kuyabiza, and mabangakwazi ukuzifanele ukudla ku-healthy and all of that, but the cherry on top in all of this, nitshela abantu ngoJesu kuhamba njani? Bayamthanda uJesu abantu noma bayithandela ukudla nokutshala nokulima? Bayazuzeka kuKristu ngakho konke lokho? Yebo, ngingasho ukuthi siyabona kakhulu abantu besizakala ngangokuba ku-training esibe nayo phambilini kule nyanga edlule kube khona abobhuti ababili abamkele uJesu during i-training. Wow. Because of ukuzwa iscripture, ngoba as soon as masifundisa in between siyasifaka kakhulu iscripture, sifundise kakhulu ngoNkulunkulu, so bamamkela uJesu ngaleso sikhathi. How many days was the training? About 2 days. 2 days. Yeah. All right. Bamthinta kanjani uZuke mabefuna ukuyenza nayo lento, bagqugquzeleke bathole noJesu, bathole ukudla, bathole iskill, bathole training, bathole ulwazi, baphinde bathole noJesu futhi? Bangasithinta kwinamba esiyisebenzisayo office 082 794 5538. Phinda futhi. Phinda 082 794 5538. All right. Angithi kuwena mlaleli uma usafisa ukwazi kabanzi ungathinta nje le nombolo ehlale sikhiphe emoyeni sizokwazi ukuthi sixhumanise nabo. Zuke ngani yami 26-year-old doing such a great job. God bless you. Oh man, may he just abundantly bless you. Siyabonga kakhulu. Mkhathini, nazi ingane ezincane mfethu zenza into eyisimanga esatshwa abantu abaningi lento ye-farming, more so a woman. Mkhathini, what words of encouragement ongaba nabo for abantu abafana nengane kaZulu? Ngiyathanda mabeyibuyisela ezwini kaNkulunkulu ngoba angazi uma siyakhumbula ukuthi i-farming was the first profession vele yabantu. uNkulunkulu edala uAdam beneva babe amafama kwasekuqaleni. It's a pity ukuthi manje sekuyadeleleka kanti iyona nto esanawo nanamathuba masike sizwe wonke umuntu ufuna ukuba unjiniyela nokuba udokotela, kanti akhona amathuba lo i-farming. So siyakuthakasela kakhulu. Kumnandi nokubona abantu abakholwayo besebenzisa ama-skills uNkulunkulu abanikeze yona. Akusithina sonke sibizele ukuba befundise nokusebenza emabandleni. Bafunakala osomabhizinisi, bahlanganisa amabhizinisi aqhubeka yephambili impela, umbuso kaNkulunkulu usekeleke ngawo. So siyakuthakasela kakhulu lokho, nokuthi kube abantu besifazane babhukule bayimisele, into enhle kakhulu le. Into enhle kakhulu. Siyabonga ngani yami, uNkulunkulu akubusise, uqhubeke wena nobaba wakho nawo konke enikwenzayo nabo bonke abalaleli abazojoyina lento yenu ekade seniyenze senimkantshubovu kuyona. Siyambonga uJehova kakhulu. Ithuba melivela futhi sobuye sizwe ukuthi kuhamba njani ngama-training wenu. Mkhathini sithe namuhla sisafisa ukuthi sihloniphe omama noma hayi omama nje, abantu besifazane. Naku Mkhathini engifisa siqale ngako, because into le eyenza abantu besifazane badeleleke kakhulu kwangathi bangaphansi kwabantu besilisa, kwangathi uNkulunkulu benze bona ba-secondary, kwangathi i-standing sabo noma ukuyimela phambi kaNkulunkulu abalingani nabantu besilisa. Sibuyele ekuqaleni Mkhathini, le ncwadini kaGenesis noma kaGenesis la iqaleni zonke izinto ey'qala khona. uNkulunkulu uthi mesedale yonke into ebese uNkulunkulu abiza i-cabinet yobumbano lwe-Trinity, athi lapha ku-chapter 1 kuGenesis isahluko sokuqala kuverse 26, uSimakade wasethi masenze abantu babe ngumfanekiso wethu
basifuze babuze phezu kwezinhlanzi zolwandle, izinyoni zezulu, izilwane esifuyayo nomhlaba wonke nezilwane ezinobuzelayo emhlabeni njengohlobo lwazo. Simakade wamdala umuntu waba ngumfanekiso wakhe, wamenza ukuba mfuze, yena wabadala owesilisa nowesifazane. Interesting. Bese kuverse 28 uthi wababusisa wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba niwubuse, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle bla bla bla, zonke lezi zibusiso. Nako khona mkhathini, ngokwezwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu udale umuntu wesilisa nomuntu wesifazane balingana phambi kwakhe. Mabeme phambi kwaNkulunkulu bayafana ncamashi, bakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthe mesebedalile, edale owesilisa nowesifazane, izwi likaNkulunkulu laselithi uSimakade wababusisa, akabusisanga oyedwa, wababusisa bobabili. Wasebanikeza umyalelo bobabili, wathi zalanani nobabili. Omunye akakwazi ukuzala ngaphandle komunye, omunye akakwazi ukugcwalisa umhlaba ngaphandle komunye, because phambi kwaNkulunkulu laba bantu bayalingana, imandate iyafana. Wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba niwubuse. Akazange athi ubuse oyedwa omunye abukele abe yisibukeli. Ubadala wabaningi wathi nibuse phezu kwako konke wakwenza lokho. Now mkhathini masekuhamba nama-cultures and all of that, umuntu wesifazane sekwakhika isithombe kwangathi u-inferior ngokudalwa, u-inferior nangazo zonke ezinye izinto. Izwi lendoda is final, yena nje fanele athobe, athule nje, athobe noma sekubheda yonke into, because uNkulunkulu udale umuntu wesifazane emdalela umuntu wesilisa. First of all, how do we correct that myth mkhathini nokuyibeka into perspective? Emva kwalokho sobe sesibheka indima noma i-role edlala umuntu wesifazane nedlala umuntu wesilisa ngokukaNkulunkulu, which has nothing to do nokulingana kwabo. Bahlulana nje noma bahlukana ngendima noma ngama-role noma ngemsebenzi abayenzayo, kepha equality bayafana. Simlekelela kanjani umlaleli kulapho? Ngiyacabanga ukuthi usukushilo okuningi mfundisi ukuthi umehluko ufike ube sekutheni uNkulunkulu ufuna kusetshenzwe kanjani, kuphiliswane kanjani. Iyangena ke lapha indaba ye-authority ne-submission. Kodwa ngokobuntu uNkulunkulu emehlweni akhe usibona njengabantu abalinganayo. Ukubona kakhulukazi lokhu ukuthi abesifazane lapha ku1 Peter 3 babizwa ngeyindlalifa kanye namadoda zomusa wokuphila. Emazulwini siyobe sifana silingana, ngoba lapha kusekho nokuganana. Sonke nje siyobe sisingile, sisebenzela inkosi, si-enjoya ukuphila nenkosi. Bayasindiswa ngokufanayo nathi, bazobusa kanye noKristu ngokufanayo namadoda. Ngakho emehlweni kaNkulunkulu ngokwendalo, ekutheni sibe abantu sonke siyalingana. Yes, bese kuba khona umehluko ekutheni uNkulunkulu ufuna siphilisane ngayiphi indlela, sisebenzisane kanjani. Mkhathini uma uthatha incwadi yabase-Efesu isahluko sesi-5, uNkulunkulu lapha usinikeza thina esindisiwe iy'ndlela zokuphathana nezokuphila ngokuhlukahlukana kwethu. Iy'ngane ukuthi zihloniphe njani abazali baphathe njani iy'ngane, abazalwane nje as a whole baphathane kanjani abazalwane. Now ngifisa ukuthi siyibuyisele ikakhulukazi phakathi komuntu wesilisa nowesifazane within the context yabazalwane. Uthi lapha kuverse 21 kwencwadini yabase-Efesu chapter 4 uthi thobelanani omunye komunye out of irreverence for Christ. Ukhuluma ngabazalwane la, ukuthi abazalwane abathobelane. So kusho ukuthi by virtue yokuba mzalwane kumele uthobele omunye umzalwane, whether wesilisa whether wesifazane, noma mncane noma mdala, by virtue yokuthi umntwana kaNkulunkulu kumele kumthobele. So it so happens ke mkhathini ukuthi lo mzalwane
okuthiwa mthobele naye akuthobele out of respect for uNkulunkulu, umyeni wakho noma umakoti wakho. Simlekelela kanjani-ke umlaleli from there on, because masoya ku-verse 22 isiba more specific, isikhuluma ngabantu besifazane within the context yekhaya. But ikhumbula iqala ngokuthi njengomzalwane ebandleni nasemzimbeni kaKristu nayo indlela okumele uziphathe ngayo, whether wesilisa noma wesifazane. Lento yokuthobelana Mkhathini lithini izwi ngalokho? So ufundisa ngomoya ne-attitude wonke umuntu okholwayo kufanele abe nayo, yokungayibeki phambili acabangele okwakhe kuphela, kodwa abe nakho ukuzehlisa, ukuba willing ukusacrifice for i-benefit yabanye. Ilento ayikhuluma ku-Philippians chapter 2 mayethi awubekithi lo mqondo wawo uKristu owathi nesimo sobuNkulunkulu wangasibona njengento yokuphangwa, kodwa wazehlisa wazoba umuntu waze wafa ngenxa yethu. Lowo moyo onjalo umele ukuba khona kuthina sonke, umele ukuba khona kumadoda, ukuthi noma-ke ubekiwe wayinhloko owesifazane wanikezwa irole yokukuthobela, kodwa awukusebenzisi ukuba inhloko kwakho ukuthi uzanelise wena ukhonzwe njengenkosi, kodwa ukusebenzisa ukufukula bona, ukubavezela uthando, ukubalekelela. Ubunhloko bakho irole yokuseva abanye. Usho njalo uJesu naye akazange ukuzoseva, kodwa he came to serve. So ke lo lento yonkosikazi othobela umyeni wakhe yenzeka kwi-context vele yomyeni okholwayo, naye onenhliziyo engafune ku-abuse, kodwa efuna ukumlekelela lo mama imenze abe yilento uNkulunkulu afuna abe yiyona. Mkhathini, asibheke nje la Mkhathini ukuthi within the context yasemndenini, undodakazi esikhulume naye earlier on uthe abomama kunendima abayidlalayo ukuthi nabo mase bakhula baba abantu besifazane abaqotho. Asithathe khona lapha from kuPetro. Uthini uPetro lapha ku chapter 3 uma ekhuluma specifically ngabantu besifazane? Verse 1 uthi kanjalo bafazi thobelana amadoda enu, ukuze kuthi uma kukhona amadoda angalilaleli izwi azuzeke ngenxa yokuyiphatha kahle kwabafazi bawo ngaphandle kwezwi, kepha ngokubona inkambo yenemsulo esekwesabeni. Now le ndaba yokuthobela abayeni isinakho kuba politically incorrect, especially ngalenyanga yabantu besifazane, ngoba imbokodo yasezweni ifundisa ukuthi no, iyona into engafunakala, iyona into edala inkinga ukuthi kuthiwa amadoda ayinhloko abesifazane bamele ukuthoba. And kuzwakala kwabantu besifazane abaningi basebancane njengento old fashioned nje engenasidingo, kodwa kubalekile ukubona ukuthi umyalo kaNkulunkulu lo for bonke abesifazane abazongena embusweni kaNkulunkulu. Abenzisi okwabesifazane abangamfuni uNkulunkulu, abangamazi uNkulunkulu, labo bayarebella against abayeni babo, bafuna ukuyibusa bona, abayirecognize i-authority yomyeni phezulu kweimpilo zabo ngalendlela uNkulunkulu ayidesign ukuthi kube yiyona. Abesifazane abakholwayo ke abalingisi lelizwe. Lento yesubmission akusiyo into yokucindezelwa mayenzeka kahle umyeni okholwayo othanda unkosikazi wakhe njengalokhu uKristu ethanda ibandla, kodwa imimika le submission yebandla kuKristu. uNkulunkulu uthe umshado udalele ukuthi abantu babone ukuthi uKristu nebandla lakhe barelate kanjani. Indoda ibusa ngothando olu-sacrificial, owesifazane uyasubmita ngenhlonipho kumyeni wakhe njengalokhu ibandla lenza. Futhi le submission yenza imishado isebenze, okubenefita abantu bonke ukuthi imishado isebenze kahle. So abantu abafundisa ukuthi abesifazane abangavumi ukuzehlisa, abangavumi ukuthobeka, balimaza imishado, balimaza le drama uNkulunkulu afuna ngabe ikhomba ubudlelwano bukaKristu nebandla, barebella against umthetho kaNkulunkulu and bazovuna njengokwemisebenzi yabo isivuno esimbi, ukulimala kwemishado nokwahlulelwa uNkulunkulu ekugcineni uma bengenzi njalo. Kodwa kuhle ukuba submissive kunezithelo ezinhle.
ngiyayithi Mkhathini leli gama elithi submission noma ukuthoba seliphenduka inhlamba njengoba usho. It's a swear word. But mawuyibheka ezwini likaNkulunkulu, i-submission amandla are-controlled. I-power ne-authority are-controlled because i-voluntary ayiphoqelekile. Asithathe nje sizibiza ngamaKrestu, sine-name tag kaKrestu, sigqoka amajazi ukuthi siyamaKrestu. uKristu izwi likaNkulunkulu lisikhombisa ngokusobala endaweni eziningi ukuthi uNkulunkulu ulingana noNkulunkulu in every way. Unamandla wonke uNkulunkulu anawo. So with all that power, with all that authority, with all that equality anayo noNkulunkulu, akathathanga ukulingana noNkulunkulu njengento yokuphangwa, wazehlisa yena, wazikhethela yena ukuthi abe ngaphansi kukaNkulunkulu. He submitted ngaphansi kwe-authority ne-will kababa wakhe. Ngisho i-will kababa wakhe seyithi sekufanele afe manje. Futhi nje akaze langa emhlabeni ukuthi afe kuphela, ubezohlushwa nje impela, ahlupheke before efa, ashaywe umzimba wakhe uxetshulwe, zonke lezi zinto. Kepha wakwenza konke lokho nge-submission. Uthi if bengithanda bengaletha amalegiyoni awu-12 la. That's a powerful force Mkhathini, because ilegiyoni eyodwa is 185,000 yamasosha. So uthi bengaletha 12 ngizivikele kulaba bantu laba. So he had all the power, but he chose ukuthi asubmit ngaphansi kwa. Ngithi angisi-illustrate leso sithombe Mkhathini, because sicabanga esikhathini esiningi seyakhiwa kanjalo lento, seyapendwa ngaleyo ndlela leyo ukuthi uma uthoba uyisithingithingi. Uma uthoba kusho ukuthi awunama-rights, uma uthoba kusho ukuthi awucabangi. But kahle kahle ukuthoba ngokwezwi likaNkulunkulu, it's power under control. Abanye mfundisi basaba ukuthi ma umthobela umyeni, kakhulukazi lo hlobo lomyeni okukhulunywa ngayo la, ongalilaleli izwi, mhlawumbe umyeni ongakholwa nashada ningakakholwa nobabili ususindisiwe wena, noma umyeni othi uyakholwa kodwa kunezinto angazenzi kahle, basaba ukuthi uma umthobela uzovela aqhubeke kadlale ngami. Kungenzeka lokho ku-possible, kodwa uNkulunkulu ufuna owesifazane ayibambe irole yakhe ngokwethemba uNkulunkulu, umyeni wakhe umiyekele enkosini ukuthi uyena ozodila naye, yena ayibambe irole yakhe. Kodwa la kuleli verse kukhona isethembiso sokuthi kungenzeka indoda igcine isindiswa, izuzwa nje inkambo yonkosikazi wayo. Uthi uverse 1, athobeleni amadoda enu ukuze ukuthi uma kukhona angalaleli izwi azuzeke ngenxa yokuyiphatha kahle kwabafazi bawo ngaphandle kwezwi. Ungakhulumanga izinto eziningi kangaka, ungazange umfundekele umthwalise kanzima ngamazwi wakhulumayo, kodwa ngenkambo yakho wena uthobekile, ubambe eyakhe irole ngaphansi kwe-authority kaNkulunkulu. Lokho nje kukodwa kungayenza indoda ifune ukulalela uNkulunkulu. So ke la uNkulunkulu uthembisa imivuzo emihle kubantu besifazane abazophambana nezwe. Izwe malithi ribhelani, bona baqhubeke bathobeke bethembe uNkulunkulu emshadweni yabo. Asikubingelele njengomlaleli wethu lapha ku-086 10 300, 086 10 300. Sawubona. Amen. Baba uNkosi nobaba uKhoza, siyabingelela kumhla ka-11 August 2024 egameni likaJesu. Amen. Mfokamyeni, sawubona. Amen. Khoza ufaka ngaphandle baba kulesi sihloko. Indini ngomuntu osesilisa osemncane osemusha. But igalela labantu besimame noma ngithi abantu besifazane siyabona each and every day emphakathini baba. Ngoba nangokwezwi lenkosi sizobheka nje amazwi ambalwa ukukhanyisa nje nokuveza ukuthi banegalelo eshe kangakanani. Engcina ngisho even us abantu besilisa wena babonkosi nababokhoza bakwazi ukuthi nisizakale ngisho emndenini phakathi emakhaya ngenxa nje yomuntu wesifazane noma umuntu wesimame. Ake sibheke kasifushane ukuthi-ke igalelo labo lihle kangakanani. Mina nje owami umama ongizalayo uMaxulu ungikhulise kahle, wangithanda, wangishaya,
ngiyazwisisa namhlanje ngikhulile nje ngiyayibona impilo yami ukuthi iyaqhubeka iyaphambili just because of isandla sikamama siba nomthelo omuhle ekhaya. Umama ubekhuthaza even ngisho ngibheka ngingakasindiswa ngabakholwa inkosi uJesu, kodwa enginjalo engisola engiyala engikhuza kwaze kwafika isikhathi lapho uNkulunkulu engisiza khona engela khona ngisho igalelo elihle elenziwa umama ngisho ejekeni ekhaya. Kodwa besibheka amazwi ambalwa la ukubheka nje igalelo labesimama. Amakhosi okuqala uchapter 17 uverse 24 ngiyamthanda mayethi ofazane wathi ku-Elijah, manje sengiyazi ukuthi wena ungumuntu kaNkulunkulu nokuthi izwi likaJehova lisemlonyeni wakho liyiqiniso. Uzoyikhumbula leyo ndaba amakhosi okuqala chapter 17 la iqala khona. Kwaqala kunjani? Kwakade kungekho ukudla, kodwa uNkulunkulu wayelenza amagwababa, kwakwazi ukuthi kube khona ukudla. Kwahamba kwagula umntwana, kodwa baqhubeka benze njani? Wakhuleka. Ingakho-ke wathi mesekhuluma lelizwi lafanele lapha ku-chapter 17 verse 24. Bese futhi bheza igalelo lomuntu wesifazane. Omunye umuntu wesifazane oba negalelo elikhulu emphakathini wangakube, owesifazane umSamariya lo owesifazane. uJohn chapter 4 verse 28 ngithanda mase qhamuke verse 28. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe. Uyabona ukuthi umuntu wesifazane nawo wathi mayilalela ebona uJesu ekhuluma naye waresponda, washiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu lalela, uyakubantu manje wesifazane lo useyakubantu. Uthi-ke verse 29, wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo, kungebe nguye uKristu na? Uverse 30 ngimthanda mesethi baphuma emzini beza kuye. Uyabona igalelo adlala umuntu wesifazane eSamariya ukuthi abankhulu kangakanani. Bathi bezenzela izinto zabo, bedile izinto zabo, kodwa lo ngoba wayesemtshela uJesu esemtshele konke wathi angithathuli angihambe ngiyotshela nabantu ukuthi hayibo namhlanje ngizwe izindaba engingakaze ngazizwa before, kodwa sengizizwe ngendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Bavele baphuma emzini beza kuye. Bese ngivala-ke ngencwadi yeZaga igalelo lomuntu wesifazane, iZaga chapter 12 verse 4 lithi owesifazane okhutheleyo ungumqhele kuyindoda yakhe. Baba ngiyalithanda leyo. Owesifazane okhutheleyo ungumqhele kuyindoda yakhe. Baba ngiyazi baba uNkosi baba uKhoza nina kumnandi ngoba vele ninawo amakhosikazi. Kumnandi kuba nonkosikazi lelizwe likhuluma ngathi okhutheleyo. Nami njengomuntu wesilisa ngintokozwa kamnandi ngoba ngizoshadela njengekudala. Hayi bangathola umfazi oshole kwivesi uyoba umqhele vele nakanjani mina. Ingakho lapha nakuZaga 31 mawubheka iZaga 31 lapha uyabona uverse 23 ithi indoda yakhe yaziwe emasangweni lapho ihlezi namalunga ezwe. Bese 29 wakhona ngizojumpa ngoba sengiyavala. Bese sithi baningi abafazi abakhutheleyo kepha wena ubadlula bonke. Uyabona igalelo umuntu wesimame uma ngampela enza intando kaNkulunkulu. Siyozikhulumela amazwi baba uNkosi baba uKhoza nami ezintokozo myeni ukuthi umuntu wesifazane ngendlela anegalelo elikhulu ngayo emhlabeni uyozikhulumela ilizwe lithi baningi abafazi abakhutheleyo kepha wena ubadlula bonke. Ngiyabonga egameni likaJesu, amen. Bogabien, we can't wait to see loyo muntu wesifazane uMrs Myeni. Mkhathini yebo sikhuluma ngabantu besifazane. Kepha khona lapha encwadini kaPetro uverse 7 kunento uNkulunkulu ayikhulumayo ngabantu besilisa. Uthini ebantwini besilisa ngalabantu besifazane abadalile uNkulunkulu? Verse 7 uthi nani madoda hlalani nabafazi benu niqonde ukuthi owesifazane njengesitshe sibuthakathaka, nibanike inhlonipho lokhu beyindlalifa zomusa ukuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiywa. Amadoda awazi ukusebenzisa leli thuba lokuthi abesifazane kuthiwe abawathobele ukuze abahlukumeze, azenzela umathanda wona elokhethe nje wena kuthiwa ongithobela. Akusiliqiniso lelo. Ikhona leyo nkohliso kakhulukazi emazweni akithi abantu abamnyama ucabanga ukuthi owesifazane uthoba under all conditions, indoda izenzela noma kanjani. Kodwa uNkulunkulu la usiyala ukuthi asihlale nabo ngokuqonda nango ukwazi ukuthi bayisitshe sibuthakathaka. I-implication ukuthi sibaphatheke ngendlela emnene, ngendlela ebafanele. Awumhlukumezi ngoba unamandla kunaye, awumhlukumezi ngoba unikezwe ne-authority phezu kwakhe, kodwa usebenzisa amandla akho ukumvikela nokumnakekela. Usebenzisa i-authority yakho ukuthi umfukule, umenze lokuhle.
uthi nibanikeze i-honor, nibanikeze udumo nenhlonipho. Siyazi ukuthi kujwayele kuthiwa abesifazane bamele ukwahlonipha amadoda abo, kodwa nendoda imele ukuthi sihlonishwe kanjalo imphakamise ke unkosikazi, ingamenzi azizwe ecindezelwe, ebekwe unyawo emqaleni, ngoba phela kuthiwa akathobe, kodwa njengoba uKristu enze ebandleni uyasiphakamisa. Sithi siguqile silele phansi enyaweni zakhe, asisukumise sime ngeenyawo, asenze sizizwe siphakanyisiwe. Uyena nendoda ekholwayo imele ukwenze njalo unkosikazi wayo, ikakhulukazi ngoba uyindlalifa kanye naye yomusa kaNkulunkulu oholela insindisweni nasekuphileni okuphakade. Lo wesifazana akasiyo nje, akasisisigqila sakho, kodwa udadewenu embusweni kaNkulunkulu. Nisindisiwe kanye naye, niyezulwini kanye naye, nizobusa kanye naye. Kufanele nala emhlabeni noma nishadile uqala umphathe kanjalo as an equal embusweni kaNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu la ukhipha i-threat lapha mfundisi, uthi ukuze imkhuleko yenu ingathiwe. Indoda emphatha ngendluzulu unkosikazi isebenzisa i-authority yayo, imkhuleko yayo iyathiywa. uNkulunkulu akafuna ukuyizwa. Awuzu kuba umzenzi siphambi kaNkulunkulu. Phatha unkosikazi ngendluzula bese lokhu ukhuleka kuNkulunkulu, uzenza into ezehlisayo efuna umusa kaNkulunkulu, kanti wena uyinto enesihluku. So ke indoda enjalo ingacabanga ukuthi khona okuhle ezokwamukela enkosini, futhi kusuke kuyisign mfundisi ukuthi indoda ayisindisiwe. Indoda enesihluku nendluzula kunkosikazi ayimlingisi nezo Kristu. Nango uzakithi uzakhona uMakhumalo lapha eSmyrna, abafundisi bami ngilalele nomlilo omncane omele imbokodo. Esho Mazuke yonke siyabonga konke okuhle enisenzela kona. Ngiyathokoza kakhulu kuba nani kusho uMakhumalo lapha eSmyrna. Na umunye uthi amen bafundisi, akuve kunzima, uzoyithobela kanjani? Uzoyithobela kanjani indoda ingathandi iqonywa, ingalali nasekhaya, maqabuke yabuya yezibuyela ngo-12 ebusuku, ingasho ukuthi iphumaphi izwi, uyalazi umoya uyavuma kodwa inyama hayi iyaphika. Mawuyithobela yenza worse, hayi ukungcola kwayo kuba worse. Simkhuthaza sithini lo baba mkhathini, iba worse le ndoda meyiloke ithobela hayi ngathi uyithuma kakhulu. I think iwona lama signs osho ukuthi mhlambe yiyo lento ukuthi indoda ama signs ukuthi ayisindisiwe, noma ingasho yona ngomlomo wayo kepha ayisindisiwe. Mkhathini ngifuna sibiyele la, both abantu besilisa nabantu besifazane bayabazisa ubuhle. Thina madoda we are very visual. You know, sine taste yethu nje umuntu wesifazane esifisa kuba unkosikazi wethu ngokuyiphatha, but kakhulu emehlweni ngizifunela omude, o dark in complexion. Umunye ufuna isidudla esisibutubutwana nje simpofana, umunye ufuna umfushane nje. Sinezinto ezihlukile kunalobuhle esifunayo ebantwini besifazane obusutha indoda ngayinye. On the other hand, abantu besifazane nabanolobuhle abafunayo, ngisho kwaLunkulunkulu esebaphe lobu buhle bafuna ukubu-enhance. uNkulunkulu abapha amashiya bawasuse badwebe wabo, uNkulunkulu abapha inwele bayisuse bagqoke ezabo, uNkulunkulu abapha inzipho bayikhiphe bafake ezinye, because banalobuhle loba abafunayo. Lithini izwi kaNkulunkulu ngobuhle bomuntu wesifazane? Uthi kuverse 3, ukuhloba kwenu makungabi ngokwangaphandle, okwaluka inwele, ukufaka igolide noma ukugqoka ingubo ezikhangayo, kepha makube umuntu osekusithekeni enhlizweni, ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kaNkulunkulu. Ngale ikhathi ebhala uPawule babethanda ukuluka inwele zabo bayibhekise phezulu bese beyibamba ngenet yegolide, bafake sometimes nobucwebe la enweleni zabo, okwakuyindlela yokukhangisa, yokudonsa i-attention. Yonke indaba bafike ngiyacabanga umuntu efike ebandleni
egqoke ijewelry box yakhe yonke eyinweleni nali negolidi net around lona. Abantu abasakwazi ukukhonza baphenduka naye, abesifazana abanye sebenomona ngalento idala inkinga. Uthi ke uPaul uPetrula owesifazane okholwayo akasebenzisa ubuhle bakhe ngendlela yokufuna ukubukwa nendlela yokufuna ukugabisa. In fact indlela agabisa ngayo yena into ayivaluishayo kwangempela akusibo lobuhle bangaphandle, into ebaleka kakhulu kuyena kuzona inwele nobucwebe anabo nezingubo ayigqokayo, kodwa umuntu wangaphakathi enhlizweni ohloba ngokungabhubhiyo. Lokho kunye kuyabhubha, ubuhle bangaphandle umuntu uyaguga noma nesikhumbe esihle, inwele igcina zigrey iziwa, imali yaphela, umuntu ugcina efile. Ubuhle bangaphandle buyaphela kodwa lo bangaphakathi abhubhi. Ulokheya ngokuye bamuhle umuntu noma eguge bawugogo okholwayo egcwele umoya omuhle, egcwele uthando, agcine perfect emazulwini. So ke uthi abazisele ubuhle bangaphakathi komoya omnene onokuthula, hayi njengabantu besifazane basezweni sike sibabone nako TV ba rebellious, bayalwa, banochuku, banomsindo. Ukubona amanye ama reality shows abuka abantu besifazane nama influencers o social media, ubone ukuthi udila namahlongandlebe angaphatheki, alwayo, kuyakwebhwana ngathi amakati, kodwa owesifazane okholwayo umnene nokuthula. Uthi kuyigugu lokho phambi kaNkulunkulu. Yebo kwabesifazane basezweni bazisa lezi zinto zangaphandle, imali nobuhle, kodwa uNkulunkulu into ayithandayo ukubona umuntu wesifazane omnene emphefumulweni wakhe egcwaliswe umoya ongcwele, veze izithelo kamoya ongcwele onokuthula enhlizweni yakhe okuveza ukumethemba uNkulunkulu. Amen. Bafundisi bami, selishayile lelo hora nginani nginilalele lapho bafundisi bami, ngithi nje phambili ngembokodo indodakazi kaFaro yanakekela uMose yamfihla eceleni komfula, noJesu wazala intombi Maria kuze mina nawe sisindise kusho umlungisi kaThwala lo elapha eMlazi kepha yena owasehluhlweni. Nonjabulo kaMvelasi uMazibuko uthi sanibona bafundisi bami, ngikhona ngihlezi nani siphelele Nondongo, siphesihle Nondongo, athi sekuyiso lelo xesha. Greetings bafundisi studios, khona silalele izindaba ezinhle ezimnandi zikaNkulunkulu. Happy National Women's Day kuyo imbokodo. uMartha kaNgubane umbovu lapha eHammersdale athi amen, ayibonge inkosi bafundisi bami, sesikhona sinilalele kusho uMama Ngubane lapha eHammersdale. uMalusi Mdlovu kaMalusi athi asibingelele abafundisi bami, sikhona silalele sonke la kaNdlovu ePietermaritzburg eMbali. Ngiyacela before kuphele inyanga yabesifazane nisibheke nisibhekele lo mama owayeshade noPilato. Kunezinto ezikhuluma ezingukuhlakanipha eyala ngazo umndeni wakhe, umyeni wakhe. Uma womtolo nayo amen bafundisi uPortia kaMjweni nayo amen siyabonga, noMathemba Nxumalo amen bafundisi bethu, sikhona silalele izifundisi eziphilile. Sisimethi kaMngoma uthi happy Mother's Day or Women's Day to all the women, and a very special birthday to Me Muru TV. Greetings bafundi kusho uMduduzi Mthetho, amen bathwali bembokodo bemphongolo. Sikhona sihlezi nani silalele imfundiso eziphilayo ngokwezwi likaNkulunkulu enyangeni abesifazane kusho uzifikile Maulane. Mkhathini asithathe nangomunye sekwamukele emoyeni nawe sawubona. Sawubona Nkosi yami, ngicela inkosi yami ikhulumele phezulu udlwana nje kancane sikuza. Sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noComfort wakamkhiqizo ukhabaza. Qabe. Ngishilo angabe lo daba labo simama kuqaleni ukubhekana ngoba ngawa 1994 impela kube namaphapha phezulu ukubhekana labantu besimama njengabaqondezelo ukuthi iBhayibheli ithini lo. Kwamanje ngibona sengathi kuhamba ngokwemthetho sisekelo wezwe. iBhayibheli ithini ngona mambheka isimo sabesimama ithini labalungelana, ngoba vele umdalo wayekade ebaningile, wanika nowesilisa, wanika nengane.
kodwa kubonakala kuxhamaka sabafundisi amaphikutiza amabhantshi ngomhlolo bekhuluma ngamalungelo abantu besifazane emva kwa-1994 kuhamba kanjani ukuthini ibhayibheli ngalokho ngoba phela sikholwa thina-ke silalele. Angazi ngemkhathini ngiyabonga Gcwabe kodwa ngicabanga ukuthi siqale ngako lo Gcwabe mhlawumbe uGcwabe uqale ukulalela sesiqalile amalungelo nje wabantu besifazane Gcwabe siwabheke lapha ku Genesis chapter 1 from verse 26 to verse 28 ukuthi amalungelo ayafana nje akahluke ndawo lento ithi akunasidingo sokuthi umuntu wesifazane azalele amalungelo wakhe and throughout besikhuluma ngamalungelo sikhuluma futhi nange role ngazi komkhathini makhona afuna ukwenza amen bafundise egameni lika Jesu Christ uphilane Zulu othongathi yes indeed women play a critical role in our society and they're very influential and this reminds me of Umama Salome who influenced her daughter to ask for John the Baptist's head as a gift. So I would like to urge all women, especially mothers, to influence their children, especially daughters, in a good way. Ngiyabonga kusho uThulane uphilane kaZulu. Ekade singayiboni lensizwa kepha yasithanda isilalela kakhulu wasondini uthulaphe uthongathi manje kodwa wasondini uyazi umuntu wesifazane ngisho engaba mubi hayi angimazi mina umuntu wesifazane umubi kodwa kusho umlaleli la uthi yazi umuntu wesifazane ngisho angaba mubi into ebalulekile ukuthi sihloniphane kusho Nkululeko Mathunjwa eClear State Nkululeko angazi mhlawumbe bakhona lapha eClear State abantu besifazane ababa angazi ngihlangane nabo mina mkhathini seloko ngazalwa nje angimazi umuntu omubi wesifazane omubi kepha ke awungimeme Thulane ngizobabona Nkululeko ngizobabona laba bahle mhlawumbe iso lakhe alikho right land that fanele soyifunele iCataracts ithi suselo lwembu ibona umuntu wesifazane ngendlela ngayo amen bafundisi bami siyabonga imfundiso ziyasakha kusho uMamgcobo lapha eHammersdale mkhathini kusela umzuzu owodwa nje elakho lokuvalelisa. Into enhle kunayo yonke engenzeka kumuntu wesifazane ukuthi asindiswe izono zakhe iqolelwe abe nekusasa elihle emazulwini bese esasemhlabeni afunde ukulalela uJesu enze izinto ngendlela yakhe. Siyabayala besifazana abakholwayo ukuthi bangalandeli imbokodo yasezweni ne-rebellion yayo against uNkulunkulu kodwa balamukele izwi likaNkulunkulu balethembe baliphile okuyiyona ndlela bazoba ufakaza bahle nakulabo besifazana abangakholwa ukuthi uNkulunkulu ufuna umuntu wesifazana abenjani. Siyanthanda uNkulunkulu anibusise. Siyanthanda kakhulu. Ayikho indoda nje ngathi ayithanda umuntu wesifazane. Uthanda uma wakho, uthanda udadewenu, uthanda unkosikazi wakho, uthanda no girlfriend impela. Siyanthanda abantu besifazane uNkulunkulu anibusise. Thina nomkhathini sithi khume luchaba lixesha asikushiwedwa. Sithi khumbula funda ukuzifundela iBhayibheli ngokwenze njalo. Awusona student sikadidi kanye noBukhoza. Awusona student futhi sandoda thizeni noma unkosikazi thizeni. Kepha sikamoya ingcwele uqobo uNkulunkulu akubusise sibonane nawe ngesonto elizayo.